Muzi wase South Africa. Isigodi South Africa. Uma sithi isigodi South Africa, sisuke sichaza ukuthi iSouth Africa inkulu njengoba uyibona inkulu, singayenza ibe isigodi. Uma isigodi iyini, ithi abantu basesigodini bayazana, bayazisana, bayathandana, bayanakekelana, bayahambelana. Isona simo ke esibhekene naso namhlanje uLwesibili. Sila eKingcetshwayo, idistrict, umasipala umlalazi. Size emzini waKabuthelezi la intombazane yakhona idutshulwe isoka layo yashona. Nalo kuthwala idubulile lashona. Kodwa masingena thina egcekeni uyabona usizi, uyabona umunyu ubhalwe nje emehlweni. Mawungena endlini la okulindelwe khona ubona ngekhandlela elikhona ukuthi uyabona amakhandlela vela ayefana, kodwa leli khandlela lela ekhaya alifani namanye amakhandlela. Ngoba uyalibona ukuthi libanjwe yini ukuthi liphele, awazi ukuthi libanjwe yini ukuthi liphele. Ngoba uyabona ukuthi lona ngempela kufanele bese liphelile, alikho. Bese amehlo wagijimisa uyobheka isoso okuyilona okubekwa kulona eminikelo, nalo vele ichazele ngokusobala ukuthi usizi lodwa lolu oluphakathi kwaleli ekhaya. Kanjani na? Makubekwe isoso uyakwazi ukubona ukuthi cha, la abantu abafika la abantu abayihlobo oluthize, abantu abathatha entweni noma bathatha intweni. Ma ugudla udonga omama abahleli khona uyalibona usizi ngaphezulu ukuthi balahlekelwe indodakazi yabo oyebi breadwinner, kodwa uyabona ukuthi abathathi ndawo, akuzuphekwa lutho. Siyacela ke South Africa njengamanje ukuthi South Africa siyenze beyisigodi noma ngabe ukuphi, ngithinte ngendlela yakhona, sikwazi ukuthi ihlanganise umnikelo, sihlanganise ama donation, sikwazi ukuthi sihambise kuloya muzi. Ngabe sizokwenza umncwabo ube sezingeni noma sizothola okusalayo ukwazi ukusala nalezi yangane. Khumbula ekudubulaneni kwabo ingane esele yabo ina 1 year 6 months, ingane encane kakhulu leyo. Kuleli ekhaya akasekho umuntu osebenzayo ngoba lo dadewethu bekuyena obamba amatoho. Uma ngaba khona umSamaria olungileyo ongakwazi ukuthi aqashe oyedwa nje phakathi kwaleli ekhaya, ngabonza omkhulu umsebenzi. Ungakhohlwa ukuthi 16 days esikuwona kodwa kunalezi zimo enje. Ukhumbule phela le nkosazana idutshulwe indoda, umuntu wesilisa futhi oyiphoyisa owazi kangcono umthetho, okuchazela ngokusobala ukuthi uma izimo zokuhlukumezana kwabantu sisayikhuluma zisezandleni zabantu esicabanga ukuthi umthetho bawazi kangcono, kusho ukuthi umsebenzi osahlalele umkhulu kakhulu, umsebenzi usenzima kakhulu. Siyacela ke South Africa, angisibuwageqa amagula okunye kulokho abengikusho uzokubona kule video. Ake sibuke sibone bese ucabanga iphakethe lakho ukuthi yini ongayithatha uyiphose kuleli ekhaya. Muzi wase South Africa, muzi wakwaZulu, iseKZN la, idistrict Kingcetshwayo, umasipala ilocal umlalazi municipality. Isigodi esomoya. Hayi, nanto zayinethu yasezulwini. Elomoya, umuzi sikwabuthelezi. Udadewethu esize ngaye uthole ukulimala ngoLwesihlanu unomcebo wabuthelezi. Okay. Sizelana ke ngento ebhlungu kakhulu, isimo esibhlungu namhlanje uLwesibili kuntambama futhi. Umuka njengoba sengishiye utwenze ngoLwesihlanu. Sizokhuluma nomama asithathe asibeke ukuthi ubani uyini la ekhaya, sinjani isimo. Kodwa akukhona ukubuza isimo uba uyabona usizi ibhalwe emehlweni, umunyu, wonke umuntu la unomunyu ngendlela okwenzeke ngayo. Sithathe mama, ubani umama? Mina ngumama Ncube. Yebo. Ubhesi waKabuthelezi khona la ekhaya. Yebo. Unomcebo indodakazi yethu kodwa uzalwa ngumama kaMayisi. Yebo. Ubesebenza eMandeni kwaRoots. Uyena obeyi breadwinner la ekhaya. Yebo. Abafowabo nodadewabo abanye bakhona la abasebenzi. Akusebenzi umuntu uma ungumfelokazi. Akanayo umyeni. Washona ubaba wakhe ingane ezincane wayizama ukuyikhulisela yena.
njengoba besethi namhlanje kuthola lo umzamayo sevele uyashona uyamdubula lo ndoda uyamdubula udutshulwe umuntu abethandana naye udutshulwe umuntu obethandana naye cabanga ushiya ingane encane hayi ingane yabo le inangaki le ngane inunyaka owodwa nenyanga zo6 yeah Moswa South Africa mhlambe ke umuntu ke senizwele isimo lesisenzekile ngicabanga ukuthi ke lona obethandana naye ngithi nabe ubeyiphoyisa eMandeni yebo beyiphoyisa lomgwaqo eMandeni yes udaba lolo esilibonile kumabona kude ku TV salibona emaphepheni udaba olwaziwayo kodwa sitheke manje ake size sizobheka ekhaya singakhulumi nje sikude uzokhumbula ukuthi ke kokunye nje sikhuluma indaba ka16 days uma uzoba u16 days kuthi esimweni la kuthiwa khona u16 days futhi siyovalwa uthola ukuthi ke kuzoba nezimo enje futhi zenziwa abantu besilisa noma umuntu wesilisa osemthethweni osebenza emthethweni besicabanga ukuthi mhlambe uzokwazi ukuhlukanisa kangcono uyabona ukuthi kusekude phambili kukude nasemuva sazodinga ukuthi kusetshenzwe muzo South Africa mhlambe okunye ke engingakusho ukuthi ke ngoba uyabona abathatha intweni la ekhaya okunye esikuzele ukuthi ke sizophakamisa nje nathi izandla sivule sicele ukuthi noma ubani ongaphakamisa isandla akwazi ukulekelela noma engasiqala emncwabeni kuze kuyofika ekugcineni noma engenza yini noma ngabe futhi okuncane kangakanani ongakuthatha nje ube phezulu kwetafula uyokhumbula khona ulimo oluthi ihashi lokuphiwa alibhekwa amazini siyacela kuthini silekelele ngayo yonke indlela ukuze ukuthi bekwazi ukufihla ithambo la ekhaya lengane yabo bakhona obhuti bakhe abancane abatohoza indawo umuntu obetohoza bekuyena njengoba sechazile umama kodwa ngilela ukuthi ngipholisa amaseko ngoba sithe masingena sashayisana ngezifuba nekhansela uward councillor besahlangana sishayisana ngezifuba noma umeya semlalazi sizothatha leli thuba siyobheka lapha ukhansela sila kwaThilisi sizobhongiswanini sokhuzumuka osithathe khansela angithokoze baba Msweli mhlambe ngibonge ukufikisana kanye nani ngoba abengeyoni uhlelo lokuthi sizoficana la mina nguthamsanqa Mthintini wamdlalosa la ekhaya ngize njengomuntu wendawo egameni ke lika khansela ngiphatheka kabuhlungu ngokhansela mina ka 26 emlalazi into engiphatha kabuhlungu ukuthi kubulawe umuntu wesifazane abulawe indoda okuqala nje bethandana futhi imbulale ngokumdubula okufike kucisha umoya ke ukuthi bese kuba umuntu owazi umthetho noma ngaphansi kahulumeni ngokusebenza angikhulumike baba Msweli ukuthi lo muntu odubulele lengane yakwaButhelezi udubula umuntu obekuyena obephethe wonke lo muzi kwazindle ezila ekhaya zakhiwe yiyo lengane ngawo lamatoho ehambe wabamba ngoba hayi ukuthi bisebenza bekuwukuthi nje ibamba amatoho imbi into eyenzekile angifisi ukungayisho imbi into eyenzekile ngiyafisa ukuthi noyicabangayo ayiyeke ngoba lokhu kusenza thina amadoda singabinakho ukwethembeka at all futhi kusenza kwathina singabinakho ukuzethemba njengamadoda ngiyafisa impela ukuthi angazi ukuthi ubani ongaqhamuka owumsamaria nje olungileyo ongaqhamuka athi ufisa ukuxhasa mhlambe futhi ngikusho nje nalokho ngiyafisa ukuthi ngoba hayi ukuthi ngoba ngukhansela ngikwazi ukwenza zonke izinto futhi hayi ukuthi ngoba mhlambe ngisemkhandlweni kukhona engingakwenza kodwa uma kukhona umuntu ongaqhamuka nje athi kulesi simo ucela noma oyedwa kulezi ngane la ekhaya ayibambise leli toho bekade zilibamba noma ngabe lo mlungu waleyo kade esebenza mhlambe athi ufisa ukuthi aqhubeke nokusebenza nomuntu wala ekhaya as if besebenza kahle naloya mhlambe nalokho ngakuthokozela ngoba kungangenza ngithole nokuthonga ngoba njengamanje kusukela ngolesihlanu angazi ukuthi
yini edliwayo noma yini ezodliwa ke la ekhaya kuyaphambili. Ngiyathokoza kakhulu baba Msweli nongani. Futhi asibonge kakhulu amazwi ahlakaniphile. Siyethemba ukuthi abantu base South Africa akaze basijabhise. Ngiyabethemba. Mameya ke naye omunye umuntu engithema ngixoxe indaba. Wathi hawu lento engibona emaphepheni kanti kuwe Mdlalosi. Ngathi mina ise umakhelwane kimi uma uyekhaya ukuphela ngisho 5 minutes usuka ngenyawo. So wathi hayi ake siyoyibona manje. Siyobona nje umndeni manje. Kakhulu ngiyafisa ukubonga kakhulu kumeya ongashonga ukuthi hayi ngisazobiza ubuholi sihlangane. Othe nje ake ngiyamina manje. Futhi ke siyafisa ukuba nohlobo njalo lwabaholi ikakhulukazi lapha komasipala osukuma ngaso leso sikhathi. Ngiyabonga kakhulu umameya lo owasemlalazi uQT Xulu engihamba naye. Mameya sendlalile umfowethu ukhansela nangokuze lutho uzoyisholo sonke sobonga emswaneni. Sizokhuza sigcina uzokhuza la sigcina siyaqhubeka sesikhuza nje South Africa. Lithini lakho mama? Angithokoze nongalo baba Msweli. Sesibingelelile emndenini walapha kwaShenge. Owethu njoba silapha nje umeya lo wasemlalazi umama uQueen Xulu. Sizobonga emswaneni ngizobabaza ke umkhuba ngoba nakulenyanga esikuyona ila sithi phela silwisana naso isihlava sobulawa kwabesifazane nezingane. Kodwa manje ishwa lethu elokuthi sibona lezi gameko sengazathi zenzeka ngamawala kulenyanga. Okungasho nayo kuphela lenyanga ukuthi yona ufanele ukuba kwaziswa abantu besifazane. Empeleni umuntu wesifazane kufanele aziswe kusukela ngoJanuary kuya komunye uJanuary. Insuku eziwu365. Uhloniphekile nje nangokwemvelo umuntu wesifazane akuyena umuntu wokuthintwa. Kepha ke ngoba phela siswezweni elinje baba Msweli. Lapha inhlonipho isiphelele khona kakhulukazi thina njengabantu abansundu. Siyafisa ke ukusho ukuthi amadoda akube nezinkundla ezivamile eziningi lapho ayizoxoxa khona ngalolu daba lokuba njalo abonakale eseyintweni ezokubulala abantu besifazane kanye nezingane. Undodana lo bulele undodakazi la. Okubhlungu akazange acabangele nisho ingane yabo bobabili. Enonyaka nenyanga ezisithupha. Okusho ukuthi ke amadoda senomthwalo nathi si South Africa sinomthwalo okuhamba silishumayeza ivangeli ngoba kusho ukuthi asikalishumayeli kahle. Ngoba okokuqala akufanele umuntu ayicabangele yena impilo yakhe kuphela. Kunabantu abaningi abaphila kulowo muntu. Ngaphambi kokuthi umuntu athathe isinqumo kuye kufanele ukuthi okungenani ahambe udaba lwakhe nenkinga yakhe ayixoxe komunye umuntu. Ngoba lokho kuyomenza bodle futhi abese esekwazi ukuthatha isinqumo esifaneleyo. Okubhlungu kakhulu uma sifikile lapha kwaButhelezi nathi ingane ilele lapha yana. Namhlanje intandane engazi engeke ikwazi nisho ikholwe isikhulile ukuthi kwakumama nobaba noma ngabona isithombe sakhe. Kakhulukazi uyohlukumezeka impilo yakhe yonke ngoba phela bazomxoxela abantu ukuthi nabazali bakho babulalana. Okubhlungu ke ukuthi singabe sifazana sinawo thina amandla okuyilwela. Sethembe bona abantu besilisa ukuthi kufanele kuba abantu angabe basivikela. Ngeshwa lethu ke kodwa ke asivikelekile. Siyashumayeza ke namanje siyanxusa siyacela siyakhothama ukuthi abantu besilisa amadoda angempela afanele ukusivikela thina singabantu besifazane. Amadoda akahambayo ayixoxa anqabe negama lamadoda ukuthi njalo la kutholakala khona izinto ezibhlungu njengalezi amadoda ahamba phambili. Umuntu angasho njalo ukuthi silapha ke kwaButhelezi futhi sizonxusa ukuthi umphakathi naba nozwelo nabayizwayo le ndaba ke ngeke ngiqala ukuthi uyiqale nini kusukela ngoLwesihlanu kuze kube manje
siyacela ukuthi balekelele ngoba nami njengomeya sengifikile egcekeni ngabona ukuthi hayi isimo sona asihambi kahle njengokuthi undodakazi bekuyena obephilisa umama okade bakhulisa ubaba esebashile ngeshwa nabafowabo abancane futhi abakabi nayo inhlanhla yokuthi bathole amatoho. Siyafisa ke siyanxusa ke kwabangalula isandla uNkulunkulu ababusise beseza ukuthi impela siyadingeka isandla lapha kwaButhelezi. Ngithokoza kakhulu mfowethu uMsweli ukuthi isikhathi sakho osiphe sona ukuthi sibe ingxenye yalokhu kuzobhonga emswaneni. Ngiyathokoza kakhulu. Asibonge kakhulu uMameya amagama ami. Ngicabanga ukuthi ke umuntu wase South Africa wonke uyalwazi udaba esiphezulu semshiyashikeni okulwa nalesi sihlava kodwa nje kulomuzi esikubona kwaButhelezi siyacela bakithi nesilekelele ukuthi ke noma ngabe ikuphi abantu abangcwabayo abanamandla okungcwaba nabo bengasilekelela ungaqashi izingane noma eyodwa bengasilekelela noma ikuphi nje engabuya phezulu kwetafula okwamanje sizophuma nathi siyothinta esingabathinta sibonga ukuthi ikuphi kukhona yini okuhlanganayo kwenza ukuthi umcimbi wengane uhambe ngendlela oyiyona kodwa nje egameni lamadoda sibhlungu kakhulu lezi zimo lezi bengafanele zenzeke egameni lethu asinqabeni negama elithi amadoda lokho sokwenza kanjani ngokuthi sisebenze kanzima ukuthi sigqugquzelane ukuthi noma unenkinga engakanani inkinga iyakhulunywa okonakele komlomo kulungiswa ngomlomo futhi.